Baba Macingwane ngiyabingelela emsakazweni ukhozi ngibingelele nabalaleli nabaphathi besiteshi. Mfethu igama lakho Maskandi Ofundile. Uyayisikela nje kwenonile noma vele unonile la ngasemfundweni awusikhayithele. Igama lami lokuzalwa nguAyanda Wantuli from eTranscorp eMakhabeleni. Ngawuthanda from ngi-underline lapho. Qhubeka mfethu. Yebo okusuthi ukucula Maskandi. Ukucula Maskandi ngiqale ngisafunda ugrade 12 ngifundela esikoleni eSentuzuma kuthiwa iDumeshezi High School. Ngibona nje ama activities enziwa esikoleni abafundi abanye becula gospel abanye beshaya izathamiya ngase ngithi esikoleni mina ngifaka uMaskandi ngase ngawucula kuMaskandi ngifunde ugrade 12 okungangokuba kuleso sikole engangifunda kuso khona omunye uthisha wazayinikela wathi mfana ngisacela ukugidela kunanamhlanje ngisagidela oyena uclass teacher wami emgqalweni nje ngihamba nayo ugidela uclass teacher. Yebo uthisha uDlamuka ofundisa eDumeshezi High School. Kanti vele uthisha weNdlamu, uthisha uDlamu, uthisha ubani? Uthisha uDlamuka wafundisa eDumeshezi High School. Hey madoda. Manje eskimini sakho mawubophela ubophela nothisha. Yebo kanti nalabo abanye abangabona othisha kodwa ayibona kusayibona laba ababengigidela esikoleni so ngase ngicanjwe igama ukuthi uMaskandi Ofundile ongangokuba noma sengiqedile umatric angigcinanga ka grade 12 ngadlulela eUniversity of South Africa kuthiwa iseUNISA ke khona nakhona futhi ngafike ngavula elinye iqembu futhi likhona la eduze nemba kwendlu UKHOZini nansi iUNISA Durban campus la ngifunda khona ngenza teaching khona futhi likhona iqembu likaMaskandi liyaziwe iUNISA like ladlala khona ngafakaza ubongani Mavuso wakwasiphathela uhlelo lapha esikoleni sishaya uMaskandi esikoleni singena nembadade eUniversity phakathi khona nebranch abalandeli esikoleni eUNISA Maskandi Ofundile. Mfethu mana esikoleni ufunda khona kuphi nje manje? UNISA eThekwini. UseUNISA wenza umkhakha lapha? Ngenza teaching khona. Wenza teaching? Yes. Manje kusiza kanjani nje mhlawumbe ukuthi uyafunda ushaya isiginci ngala mhlawumbe khona iqhaza ongathi libanjwa ukuthi uyafunda kulomsebenzi wakho kaMaskandi? Likhona kakhulu liyalekeleleka ekuthenini wazi njengoba bekhuluma obhuti lapho alabacula balapho ukuthi kumele wazi nangemarketing umculo esikhathini samanje uyibhizinisi sibonile obhuti abaphambi kwethu bethenga imoto beshada ngemali yomculo kushuthi kuyaphileka ngomculo so umculo kumele suthathe sokwebusiness wazi kahle ufunde ngamabhizinisi so kuzoba lula kuwena mengabe umculo uyibhizinisi khona nalento ekwa business study kuthiwa iSWOT analysis kumele wazi khona Hey madoda. Woza mfowethu. Kumele wazi lapho ufundiswa khona ukuthi ufunde ngama competitors akho ukuthi mose businessini ngaso sonke isikhathi usunama competitors akho ekumele ngaso sonke isikhathi ubuka ama weakness abo mase uthatha opportunity ukuthi ulungise amaphutha abo. Hayi khuleka mfana. Hayi lalela hey uqedile mfana. Hayi uqedile mfana. Hayi Maskandi Ofundile mfana. Futhi wena ufunde ngempela hayi onjoka bashangisha igama lesingisi elilodwa nje. Akho ngisho iza akho ngisho wena kubambe ngo-from nje from uthe from Transcorp ngoba neTranscorp usazingisi hey manje ngikhandla uthi emacingwane. Yafethu ngithi khona okunye umkhubo omubo wenziwayo lemculweni kaMaskandi ukuthi mengabe kukhona njengoba sekukhona uMaskandi Ofundile nje ngifuna nigade futhi ngeke iphele iminyaka emibili engekho umunye kuthiwa uMaskandi Ofundile ongafundile noma uMaskandi ofunde ngempela umfitshane into yokufudumeza amagama bafethu njengoba Ilo paletela njengoba sivumelana ukuthi umculo uyibhizinisi lebhizinisini bafethu mofuna ukuthenga ibranch iname brand yomunye ibhizinisi khona into ekuthiwa ifranchise akumele nivumelane nalowo muntu before ibize ngegama la lalela mfethu konke yodwa nje ngifuse ngudedela ngiza kuthola lensizwa mfethu uthi igila imanga lapho workshop kuthiwa mengaka perform abahamba abantu ngiza kuthiwa mfethu ubambe ihlelo noma kunimvula abantu bahama mfethu belinde bethi silinde uMaskandi Ofundile yini lekwenza uhluko kangaka mfethu kwenye igenge nayo esahlanganisa kakhulukazi la emculo naMaskandi? Into engenza ngihluke ngaso sonke isikhathi mongena emculweni kumele ungene njengoba dash ubhutungelo Lovina ukuthi ungangeni uthi uzolingisa ubani zenzele into yakho nje mina into engiyenzile
ngifike ngishaya ingoma ngesiZulu leyo nto kade ngisho ngesiZulu no beat yonke into mase ngiyayishintsha ngiyifaka kwi-English because esikhathini samanje generation ephila manje abantu abakwazi ukumixa kakhulu umuntu akasakwazi ukukhuluma isiZulu ezostraight ngathi ngabuye efake ne-English so sithi noma siculayo sisasibalekelele khona ingoma zethu bezoyi-understanda kalula. Hey mfethu kulungile my man. Siyabonga kakhulu qhubeka nje ibambe kamnandi endimeni kaMaskandi uqhubeke ne-teaching uyiqede mfethu lapha ngelanga soba nawe nje la studio ke sihlale nawe mfethu kuningi esingacosha la kuwena. Danke ngibonga kakhulu. Ngimthandile uSWOT analysis. Inamadla lensiza bafethu inamadla lensiza uMaskandi ufundile uthi ngiyondla hey madoda 11:46 mina nete muyawela komsebenzi ngokumyenwa kungolela makina imali enqanelanga ngayenza mina lento engadelingishiso ndiko mina nete muyawela komsebenzi ngokumyenwa kungolela makina imali enqanelanga ngayenza mina lento engadelingishiso ndiko